Mina mifuna into zami. Into zami mata masifuna. Hayi, mungazingeneli marasi. Bazonirasa. Eish. Imata nangena aneke ifune nivona. Bazomfihla. Athi ngifuna ima-boy boy la mstradeni. Ah, boy boy. Oh, sawona. Ize la. Ize la. Oh. Sawona. Ya, hey boy boy. Ya. Bheka ke ngikufunela wena nenzele into encane ne. Ya. Ngizongenela la inifunela imata. Ingasho ukuthi yimi imfunayo ne. Yeah. Wena wamtshela ukuthi imama yasigedeza yamfuna la ngaphandle kuyimoto yemali bazotapa. Ya. Yayizwa? Ya. Ya, wena ke uyangena la. Ya, imali. Imali. Into mahhala. Hayi wabona boy boy. Ya. Bamba kanje. Wenze njalo ngithi. Ya. Hamba khona ke. Hey, hawu khiwe kanti. Eyi, le mali zoyidla mahhala le ngasebenzanga. Owami wena namhlanje. Ngiyothenga ikota. Eh, akekho ngusismata la. Hayi. Uphi? Oh, Ya, ya ithini ke? ah bhuti Isaac. Yes. Akekho. Usisi Akekho. Yeah. Hayi yabona ukuthi awuthuphi. Ye wena boy boy, letha imali yami phela Imali yakho mfowethu. ngisebenze kanzima mina la ngiphela ngibiza ngibhizi la. Hayi hamba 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 man. Bandini wena. Man. Yo, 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 man. Hey, hey, wena boy boy wena. Woze la, What's woze wrong, la. man? Ukukhuluma madoda namhlanje ukhuluma imanga. Ikuphi imama yakho wena? Mama yami ayikho bhuti Isaac. Yazi izova khona ufuna ukumaphuma madoda kuqala Oh, wena. qala ngikutshele something ke. Vala amehlo ngizokutshela ukuthi ukuphi isikoni. Ngivale kangaki? Vala amehlo ngibale kayi-5 ngizokutshela ukuthi ukuphi isikoni. 1 2 3 4 5. Mavula umehlo manje wena. Ah. Uma boy boy le ivalekile. Oh, ifana imama yakho masigevengu ngifuzile ne ekubeni ngiphulile umadoda. Ngizombamba le mfana le. Yo, nkosi yami labo mama bangidina. Yes, yes. Cabanga bathi sikhiphe nje imali estokfela. Mama sigede uyanginyanyisa nale khwapha elinuka i-anyanisi. Yo, nkosi yami nangu lo muntu. Ya, ya, Nkosi ima yami. khona lapho Awu, wena Jojiki, mato wena muntu ngifuna wenkosi. imali yami mani Isaac, ngikutholile wenkosi, wena. yo. Ya, Angazi thola ngiyini inqubo noma yakho ekhaya. ma inivalekile mntanakho wena ngeke inivaleke. wena. Isaac, yini Ngifuna kanti? imali yami kanti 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 wena ungenza imasilimo wena. Ngizokubhadala imali Ngifuna yakho, nikuphule Isaac. umadoda. Hayi bo Isaac, yini manje? Nikuphule umadoda. Uthathaphi manje lento? Nikushaya la. Hayi man, Isaac. Nikuphule umadoda. Hayi Isaac, amadolo wami Manje imali yami ngizoprefa niyithola ngani? nini, Mata? Uzoyithola imali yakho Isaac. kanti October, inkinga- November, December manje. Ngiyazi Isaac. Ngifuna imali yami ke mata. Ah maka Isaac. Mata ngifuna imali yami Kodwa mata. mkhulu nawe uyakolota maka umlandi. Oh, uyandibetha lo moya. Yho, ndiva imali. Yho, ndinukela imali yam nina. Yho, my money. Ha ha ha. Yho, wena ma. Hayi wena, suIsaac loya. Isaac! Ngifuna imali. Ngifuna imali yami wena. Yini manje? Ngifuna imali. Ya mata. Yini? Mata ngizovuya lokho ngivuya ngifuna imali yami uyayizwa? Hayi kodwa nawe Isaac. Yini manje? Mkhulu mkhulu uzolidisturb wena awuboni. Asangagijima kanje umuntu. Ngathi ubona inja. Athi mbo. Oh! Hawu mkhulu. Yho, molo mata mani. Hawu mkhulu wawungaseze endlini kodwa mkhulu sikwenzeni na? Yho, ungasandibuzi mata mani. Uyazi nakuba yho ndiyayikolota indoda yakho. Oh konje ukolota uIsrael awu baba. Nangu Isaac ubaleka nemali yam. Oh uyakolota lesilima njengoba sibaleka kanje. Mati khawuthi ndileqe le nkwenkwe mani. Okay mfundisi uhambe kahle. Uyayibona le way? Nalo baba neskrufu naso.